Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Insizwa yaseMpendle. So mfethu yabona mangabe sabantu siphiwa ngendlela eziningi ezingafani, yabo. So mhlambe wena mfethu uphiwe ukuzikhulumela. So abasaba abantu uyazikhulumela. Ukhuluma nawo wonke nje umuntu, yabo, umuntu ofree ongabasaba abantu. So ke kuleso siphiwo sakho mhlambe uzithola usunentombi eziningi, mhlambe usuna 2 wentombi, usuna 3 wentombi, mhlambe usuna 5 wentombi. So ngamanye amazwi uphiwa ubusoka. And ngeke sikudleleke umona mfethu isiphiwo sakho akekho umuntu ongaphuca leso sipho, yabo. So but kubalekile ukuthi ufunde ukuba strategic mangabe unesiphiwo esifana naleso. Ngoba mangabe ukhelese uzothola ususenkingeni ngoba uzohamba uphule amantombazana inhliziyo, ugcine sekudutshulwana, sekugwazwana, sekushisana ngamanzi, noma uthola ukuthi omunye ubhale incwadi edabukisayo azihilele, noma omunye aziphose ngewindi ebuilding afe kanjalo, yabo. Indaba wena isiphiwo sakho ukhelese, awukho strategic, yabo. So ungizwa ngikhuluma kanjena mfethu, kunomfethu obhalile la. Umfethu uthi awusawubona mqeqeshi, nginenkinga la. Lona washo igama lakhe nesibongo, wasempangeni. Ngiwathanda kakhulu amantombazane, sikhuluma nje nginamathekeni awu4. Yabona mfethu, ngiyakubongela kuleso siphiwo sakho. Isiphiwo leso ngeke ngikudlela umona njengoba ngichazile ukuthi sabantu siphiwa ngendlela eziningi ezingafani. So ke ngiyakubongela mfethu ngoba uyabona enye yezinto emnandi leyo mangabe usamncane usanomdlandla, especially mangabe usase high school noma ususenyuvesi. Yabona ke mawusasenyuvesi iyona ndawo mfethu ubest le ngoba uthola ontanga bakho abasebancane abane-energy abasafisa uku-experience izinto, yabo. Abaningi futhi babo basingile, yabo. So ke yila khona u-experience khona zonke lezi zinto, yabo. So kubalekile mfethu ukuthi lezi zinto uzifunde ukuze emva kwesikhathi uzobona ukuthi ukuba nentombi eningi ku-pointless kanjani, ku-pointless, ku-useless, yabo. So mina ngeke ngithi usebenzisa umdlandla wakho mangabe usemncane ukuze lento ingeze ubuyela usumdala, mhlawumbe usuma late 40s noma usuna 50. Kuyima uqala ugijimisana nezingane ezincane ezina 20, zikudonsa ngentshebe ingane uzithengela ama-champagne. So ufuna ukuba umuntu kanjalo. So ngeke ngithi experience lento ukuze uzobona ukuthi ukuba nenqwaba yentombi ngeke kusendawo mangabe umuntu ofisa ukuya somewhere, ngeke kusendawo ngoba amantombazane mfethu ayawuncela umdlandla wakho, yabo, ayawuncela. So imali ayiqeda. So ke mangabe lento uyibona manje usamncane kokusiza lokho ekuhambeni kwesikhathi ngoba uyogcina usuhlukana nalezi zinto usubona ukuthi zi-useless, yabo. But mangabe ungakwenzi manje mawusumdala mfethu ngiyakutshela izobuya lento uthi usumdala ujaha nengane ezincane ezina 20 ingane oyizalayo. So ufuna ukuba umuntu kanjalo, yabo. So umuntu engathi weqiwe istage, yabo. So enjoy impilo mfethu but uqaphele ngoba wena mangabe usamncane mfethu ubakhele isikakhulu, yabo. So uyahluleka ukucontrol ama-feelings akho. Mhlambe ugcina ungasazivikeli, ijazi ungasasebenzisi, ugcina usuthola izifo, ugcina usumithisa unengane eziningi, yabo. So awufuna ukuthi ukhule naleyo nto. So kubalekile ukwazi ucontrol ama-feelings akho ngoba mfethu ngiyakutshela mangabe uhluleka ukucontrol ama-feelings akho sizofika isilingo, izofika intombazane ongathandani nayo, ongayazi, izofika mhlambe endlini yakho, mhlambe one night stand loyo, mhlambe noma nisematshwaleni la uphuza khona, but ngenxa ukuthi awukwazi ukuzicontrola. So mhlambe bekhona enikwenzayo niyakhisana kusamnandi kusanje, uzofika mhlambe umcabango ekhanda lakho okutshela ukuthi thatha ijazi lapha ngaphansi kwamatrasi noma ku-wallet, but ngenxa yokusaba ukuthi mhlambe izovela ithi hayi wrong lento esenza siyeke, yabo, ugcina mhlambe ungasazivikeli, yabo. Kanti mfethu kubalekile mfethu ngisho ngathiwa ukuthatha nje ijazi lapha kuzokuthatha u10 seconds or less. Thatha ijazi ngaphansi kwamatrasi uligqoke u-enjoy noma ematshwaleni lapho shona ku-wallet, thatha ijazi ulifake nibe right. So ngoba mangabe ungakwenzi lokho mfethu uzozithola usulimala kakhulu, yabo, ngoba lo muntu awumazi okokuqala. So kubalekile ukwazi ukuzicontrola mfethu ngoba mangabe uhluleka kwenze njalo uzozisola, yabo. So isona simo obhekana naso ke leso, especially mangabe umuntu ozikhulumelayo ophiwa ubusoka, yabo. So ngeke sikudlela ubusoka bakho mfethu but qaphela mfethu,
ngesolokhozi lento uyenze ngesolokhozi ngoba mangabe wenzisa kwengane ubakhelese uzolimala baba. So uthi umfethu ke manje ku straight wami ungibambile ukuthi ngiyamjolela. Njoba ngichaza ngithi kubalekile ukuthi ube strategic, but ngisazokuchazela more ukuthi ngichaza ukuthini ngalokho. Mawukuthi umjito yisoka ngoba baningi amajita la ngaphandle amasoka yabo. So mhlawumbe ushanga 5 wentombi, ushanga 3 omunye, omunye ushanga 4 njengayo umfowethu lo yabo. So ngesibadlela umona abantu abanjalo sihlambe lento abenza wrong. Cha, isiphiwo sabo siphiwe ngendlela engafani ukuthi abantu siyahluleka uunderstand into kanjalo yabo. So uthi umfethu lento ikanje mqeqeshi. Kunale group engikuyona mina nolova bami khona la ku Facebook. Manje nayo iThekwini yami isanda kujoina le group engikuyo. Manje mina anginakanga ukuthi ungenile kule group yethu. Mhlambe ufakwe omunye wabangani bakhe ngoba nabo bakhona kule group. So nje sisuke sizixoxela. Manje ke ngoba iThekwini yami ijoinile nami anginakanga ukuthi ikhona kule group. Nginake emva kwesikhathi ukuthi unathi egroupini. Okay, ngesikhathi ngijoinile mina ngike ngapost ipost yami ibithi ave ngimthanda washo igama ke lentombazane le ayipostile not straight wakhe. So uthi manje ustraight wami uyibonile le post. Wase lokhu eqale ebuza ethi ubani usho straight usebuza le ntombazane eposti ukuthi ubani le ntombazane yabo. So ke uthi nami ngalokho ngizama ukuyigwema le ndaba kuye uma engibuza. So yabo mfethu ngakho ngithi iba strategic yabo ngoba kumele ugwema amaphutha angenasidingo njengale. Okokuqala nje mfethu mangathi uhlala phansi nawe uyazibuza ngempela ukuthi kungani uyipostile le ntombazane. Mina ngikholwa ukuthi kusanabantu abaposta amantombazane ku Facebook ngalesikhathi. No ayikholakali leyo nto ngoba leyo nto yenziwa kudala abantu ku Facebook usafika ku Facebook bengakawujwayeli. Ayisenziwa manje intombazane asayiposti ku Facebook ngoba mhlambe ku 5 months down the line nizohlukana manje bese nihlukene. Uzobusuwenza njani? Uyahamba futhi ubuyele emuva uyodelete. Kanti udelete abantu sebenze njani? Sebebonile abantu, bancoma abantu, balike abantu yabo. Wena uyafika kwenza njani uyadelete. So mfethu ku pointless ukuthi upost intombazane ku Facebook and ukushow off mfethu ngothando enye yezinto ekumele ufunde ungayenzi yabo. Uthando mfethu kumele ngayo yonke indlela ufunde ukuthi lube private. Ungahambi ukukhombisa abantu la. Ngoba abantu bazokubuza mangabe intombazane ingasekho. Kuthiwa upostpone bani? Uhluleka uphendula uphatheke kabi yabo. So iba strategic mfethu ungahambi uposta amantombazane. Yabo nje lento yenzela ukuba ingane komisa ukuba ingane ngoba uposta kanjani intombazane ku Facebook yabo. And buka ke sikufaka inkingeni enjani. So ingakho ngithi iba strategic mfethu ungahamba uposta amantombazane ku Facebook. At least ungayiposta ku WhatsApp. Ku WhatsApp number 1 ngoba ize mina ngakwenzike lokho. Mina ngiposta intombazane yabo ku WhatsApp, Facebook noma lapha cha ngikwenzi lokho. So wena mangabe uzwa ngaphakathi ukuthi kuyakushisa mhlawumbe ufuna ukumposta lo muntu, uWhatsApp mnandi kabi ngoba uyakwazi ufihla bonke abanye abantu ongafuna ukuthi babone kubone labo ufuna babone yabo. So mhlambe mawuthanda ungaba hide bonke bese ushiya yena yedwa akwazi ukuthi ezibone lapha yabo. So ukuze mfethu ungeke uhambe uphoxa abantu uphula amantombazane inhliziyo ngoba iyona lento ebanga ukuthi igcine sekunenkinga sekulinyazana sekubulawana amaphutha kanje. So mfethu kubalekile ukuthi ube strategic. Uthando nje zifundiswe ukuthi ungashow off ngothando. Yabona mangabe uyisoka enye yezinto ekumele uzifundele ungahamba uposta amantombazane ku Facebook ngoba obvious izokubona phela enye yentombi zakho and then usungena enkingeni gcine sekwenzeka yonke lento enhlezi engiyibala manje nje ukuthi gcine sekulimazana gcine sekubulawana yabo. So enye izinto ekumele uyifunde leyo. Ngingakho ngithi ba strategic. So uyaqhubeka umfowethu uthi kodwa hayi cha akwenzeki ulokhu ehleli phezulu kwayo le ndaba ka shothi straight loyibuza ukuthi ubani lentombazane oyipostile yabo. So uthi umfowethu angazi ngizophendula ngithini. So mfowethu ngoba wenza iphutha yabona mangabe umuntu enye izinto ekumele uzifunde empilweni mangabe wenza iphutha livuma iphutha lakho uhambe uyoxolisa. So nayo into ozoyenza uzohamba kule ntombazane ngoba mangabe lokhu igwema ungayi kuyona
izinto zizoba worse. So mhlawumbe ingane abantu iyakhala inhliziyo yayiphukile. So wena into ozoyenza uzoya kuyona, ufike ulivuma iphutha lakho uxolise. So sekuzoba kuyona-ke intombazane ukuthi iyavuma nixolele noma cha. Iyavuma ukuxolela noma cha. So mhlambe izokutshela ukuthi okay but delete mhlambe inamba yakhe noma delete noma kanjani but kuzoba kuyona intombazane. Mangabe ingafuni ukuxolela but kuzomela uunderstand ukuthi wena owenza iphutha. So mangabe wenza iphutha umuntu kubalekile ukuzehlisa ngoba abantu abaningi abazehlisi la ngaphandle yabo. So into embi abantu abaningi eseyakheke kubona. Umuntu usephutheni but akakwazi ukuthi ahamba axolisa yabo. So enye futhi yezinto esilahlekile la ukuthembana. So mina once kwalahleka ukuthembana phakathi kwethandana ngeke ngithi vela niniyeke ngoba lento yena isuke ingasekho yabo. So umuntu ungasamthembi ngeke mfethu yabo. So kubalekile ukuthi nithembane. Ngisho umuntu mhlambe ithekeni yakho mangathi uyazikhipha namanye amathekeni mhlambe baye eclubini noma bayaphi somewhere noma kuthiwa bayoshawa umoya. Kumele ukhululeke ngaphakathi. Uyazi vele wena ukuthi wakhetha inkosazane umuntu ongaxagelwa isimilo yabo. So kumele umthembe ungahambi ukuthi hayi awuyi lapho noma ngizohamba nani ngizoniphelezela usuyahamba uyigadi intombazane. Cha, iba free yabo, uyamthemba umuntu wakho. But phela kumele ushiyele so space sokuthi umuntu lo, so umuntu uyakwazi ukuthi ekuphoxe khona umthemba kunjalo yabo. So ke mfethu uzokwenza njalo yabo. So enye yezinto ongazifunda nje mawuthi unentombi eningi ungafunda ukuthi mhlambe indlela osave ngayo amagama amantombazane ungamsave nje umuntu ngegama lakhe nesibongo sakhe. Mina ngeke ngenze njalo. Mawuthanda wena ungaba nendlela yakhe ezokusebenzela ukuze mhlawumbe kwenzeke kufonela mhlambe uhleli no straight wakho ingajump yabo. So ke mina ngeke umuntu ngimsave ngegama nesibongo yabo. So ungathi baby mhlambe noma ubani lamagama afensi ngoba uzokufonela mhlambe kanti uhleli nomuntu wakho la. So isiyakujumpela futhi manje. Noma futhi uma ukuthi mhlambe amanye amantombazane yakwazi nokwatshela ukuthi angakufoneli ngesikhathi esukuthi mhlambe angakufonela ngesikhathi esukuthi. Uchaza ukuthi ngoba usukubusy noma kanjani. But mina ngeke ngisho mfethu ngithi ungahamba uconfess emantombazaneni watshela ukuthi awathandi. Uyazi amantombazane uyayithola yonke into oyifuna entombazaneni ungazange uyitshele ukuthi ayithanda. So mhlambe uba no straight wakho but lawa amanye kungabe ukuthi niyathandana nawo. Uthola ukuthi niyakwenzeni kwenza kwethandana but anikaze nitshelani ukuthi niyathandana yabo. So ke ukuze leyo nto mhla sekukhona obanjwayo usafe uyazi ukuthi anzange nitshelani ukuthi niyathandana yabo. So mawuyibambe lapho mfowethu uyosizakala ungahamba uphula amantombazane inhliziyo. But nawe ngakujabulela ukuzo wakho umbone ukuthi ungathini esimene esikanje ngoba phela inhloso la ukuthi sizame ukuthi siye ukulimazana sabantu othandana silenjoy uthando. Ngesiphike lokho khona abantu abaphiwe khona abantu abanentombi eningi isidalwa sakho ngisho ngathi uyahlala phansi ujwayele ukuzikhulumela yabo. So uzithole senentombi eningi. So isiphiwo naleso ngeke sibe nomona ngaleyo nto yabo. But ke kuhambeni kwesikhathi njengoba ngisho ukuthi engathi lezi zinto ungazenza usamncane ukuze uzobona ukuthi zi-pointless, zi-useless. Ngeze kusendawo yabo. Ngoba ngabe uziyeka izoqhubeka lento uthola ukuthi usumdala uno-50 ujahana nengane ezincane ezino-18 ezino-20 kanti ngaleso sikhathi mfethu kumele ngabe usuhleli nomndeni wakho enjoy impilo uyabona nje ustable awusajahana nengane ezincane lo mdladlo njalo kade awushiye. So mfethu ungeqiwa istage yenye izinto kumele uzigade leyo ngoba uma ungakwenza manje kuzobuyisa umdala and ngeke kube mnandi. Sharp.